Cha ngempela uhulumeni uzofanele asikhulumele namaphoyisa. Ngoba manje ngempela lento yokuthi kube ibona abayidecide ukuthi imapha amacala bazowathetha imapha amacala bengebawathethe. Ngathi ukuthi mina singimala. Ngaqala ngafona. Ngibika indaba yokuthi imali yami yestokfela iyashota. Kwathiwa amaphoyisa wayingena imali yestokfela. Ngathula. Ngafona futhi izolo. Ngibika ukuthi kukhona osengene lapha ekhistini yami. Wathatha ibhodlela lemayonnaise ebengilifihle khona. Ngiyalifica ibhodlela selivuliwe uyabona ukuthi khona selivulile walisebenzisa sekusele nje inkeshezana encane. Athi amaphoyisa wayingeni leyo nto. Namhlanje ke livuliwe. Lonke ibhokisi lami lamakhekhe balidlile. Mangifona emaphoyiseni athi amaphoyisa wayingeni leyo nto. Uma ngabe mina ke sengithatha ke sengibapanisha ngezandla zami ngizobe sengiyathathwa ngifakwe ejele. Uyazi ukuthi kubhlungu kanjani ukuthi amakhekhe uwalinde ukuthi uzowadla ngokhisimusi kuyasuka sebewadlile awasekho. Shothi ngilo ngibuka mina lapha ko drop ngiyabuka ko drop kanti sengibuka ibhokisi nje eseli empty akusenalutho phakathi. Cha amaphoyisa afanele ngempela akube ngcono basivuleleke nje idepartment yokureport izinto ezilahlekayo mekuzoba ukhisimusi. Ngoba siyahlukumezeka thina. Mina lamakhekhe akuwona westokfela ngiwathenge ngocash. Amakhekhe kacash lawo futhi angiwathenganga kwisale angiwathenganga kwikhombo. So indaba yokuthi nje kuzomane kuthuleke kanjalo nje ukuthi sebewadlile. Ngabe ngisathola ngisho icheese uyifake nje phakathi elilodwa ke nje ngisho ngithole noma yileli elinojamu. Hayi. Ngeke. Kudlaliwe ngami. Yazi ngitshela ukuthi nje mengiqeda ke ukupheka ngizobe sengidlela ke ilemon cream lami ngidlele nepink wafer ngoba iwona engiwathandayo. Akukho lutho. Bawadle wonke phelile do finish. Njoba bethi abayingenike. Ngicela noma umuntu efika ethi mina ngipanishiwe ngoba ngitshontsha amakhekhe kaKhisimusi bathi abayingeni. Bangazi ukuzosibopha thina mase sibapanisha mase sibenza lezi zinto esifuna ukuzenza ukuze sibhodle ngoba phela nami fanele ngibhodle nje amakhekhe amephelile. Nasemaklinikhi umuntu nje mengabethi ngishayiwe ngoba ngintshontsha amakhekhe kaKhisimusi sicela bangam-attend. Sicela nje kwazi ukuthi ayi-attendwa leyo nto ngoba nathi asi-attendwa mesiyobika ema-police station ukuthi sebedla amakhekhe ethu kaKhisimusi. Inhliziyo yami isimane nje yahliphizeka ngiyawavula ngithi hawu ake ngikhiphe ngiphuze itiye akukho lutho. Yazi inhliziyo yami icishe yama. I wish you all a very Merry Christmas. I hope you guys are having a good day. Nibe right, niphephe, nidakelwe ngasemakhaya. I love you and I appreciate all the support.